akusadli lutho ama-ulcer nje ayambhubhisa. It may be a-HP bacteria, but idliso linomthelela omkhulu kuleyo nto leyana. Idliso-ke abantu bakudokotela yikho into ekuthiwa idliso. Idliso-ke esingisi sithi food sorcery. Likhona idliso esiNgisini. Ngoba nina nikholela ukuthi into imingekho esiNgisini ngoba senifunde kakhulu kusho ukuthi ayikho ikhona esiNgisini. Idliso likhona esiNgisini. Yeah, this is Babu Dr. This is Bojolo mfana mhlanje. Sinabantu abane HbA1c ephezulu kakhulu 21-24 besilisa. Sinabantu abane GLP type 1 elow kakhulu. Laba bantu laba besilisa abenzi kahle enkonzweni eseCameroon. Njengamanje siyavala njengoba kuDisember siye emakhaya, siya kulamakhosikazi esiwasabayo. Mtheni siyavala, siye emakhaya, siya kulamakhosikazi esiwasabayo. Ayikho into eyinkinga. Understand? Wena awu understand. The bedroom, it is so scary because it's whereby we have to perform as a man, not as a father. Ukuba ufada uphelele dining room nase kitchen. That is where you end your father. Father phela lapha. Kwangena eCameroon akasekho father. Iyawe igawuni lapha isale phansi. Khunyula amasokisi ahlale lapha. Khunywa iring ibekwe lapha sibhekaneke manje. Umama ulindele. Umama ukulindela amabeka libheke phansi ufuna ukutshengisa ukuthi ubani. Umama ukulindela. Wena ulindile. Shawa amahloni. Ngikuphathele yabona la yabo lento le. Ngatshela lenye ikhehla lisuke high flares hamba namakhosikazi la u2. Ngathi mina imama ningahlala ngalo baba khona sifuna ukuthi sikhuluma ayibaphuma komama ngoba beyiworried baba uyagula. Abantu besithemba amakhosikazi angena esekhala omabili ngabe ukuthi kanti igugula wona yini. Okay fine. Umuntu omdala lo ngase ngamtshela ngathi mina ngizokunika lento ukuthi ayifuna ukuthi umuntu omama sebeyaphindisa uma bashaya induku bashaya ngaye ithambile. Athi nakho uzobashaya ubahlanganise. Hayibo lento le. Hayibo lento enjani? Hayibo lento le ayichitheki lento le. Khohlwa khehla khohlwa ungabatshela abantu bazokwazi ukhala. Lento lena ngathi mkhulu khotha lento manje ebazokunikana ngale kuthiwa ikhotha. Ikwapho ngomunye wena ujikijele emlomeni manje. Ngifuna ungitshela ukuthi ufika high flat ungaphiswanga nokuchama kabili. Ngeke. Ligcwala uzipho manje. Lifuna ukushaya. Mekuthi ke uhlushwa ushukela siyakunika lokho mase sikunika indoda enkulu. Indoda enkulu precisely to improve the blood circulation and wenza ukuthi ungasheshi futhi